AmaNazaretha abangani nenja kanti? Niyakuba ngabantu abangcwele kimi, ngalokho aniyukudla inyama yesilwane esideshulwe endle, kepha noyiphose ezinjeni. Ngalokho inja iyafuywa, nakho kuthiwa soyiphosela izinja, ukuchaza ukuthi inja iyafuywa. Umbuzo sike siyibuze wona-ke, uma kuthiwa le nyama iphosela izinja, inja ingoba injani yona ngoba kuthiwa akuphoselwe yona? Abapristi abayekudla okuzifeleyo nokudeshuleweyo noma ezinyonini noma ezinkomeni. Umbuzo-ke esiba nawo ukuthi uma sizovuka ekuseni egcekeni lapha ekhaya inkomo idindilizile, sivuke nje idliwa izinja, niyakuba ngabantu abangcwele kimi, ngalokho aniyukudla inyama yesilwane edeshuliwe endle, kepha anoyiphosela ezinjeni. So in this case inyama inankinga, kodwa iba nenkinga uma izodliwa izinja noma amabhubesi noma impisi namakati angena lapha. Sifuya ikati lapha eNazaretha. So mangabe sifuya inja igcina ikhotha namaplate lawa esiphakela ngawo ukudla thina esidla ngawo. Uthi wabekile eminyango ifika ikhothe zonke lezo zitsha lezo. And you should be holy men to me. You shall not eat meat torn by beast in the field. You shall throw it to the dogs. So in this statement, nje kuclear ukuthi dog is not holy. Zidla amaphempasi izinja, niyakwazi lokho. Noma zingathola umuntu ehlathini esowonakela umzimba wakhe, zizodla. Ibuye izokhotha lamaplate akho wena ungumzalwane, na uphinde udle futhi khona lapho kulelo plate lelo. Ireason yesibili-ke, inja isilwane sensitive njengomuntu, siyagodola, siyanethwa, siyazwela, sinothando, sinenzondo njengomuntu. So kumele usiphathe kahle. Zonke izinto ozenza wona njengomuntu naso usenzele, ukhombisa ukuthi-ke uyasithanda. Akufuneki usiyuze, ufuna sikubambele izigebengu noma usizingele ngaso bese kudla wena inyama sona bese usinika amathambo. So zonke lezo zinto-ke engathi kwathiwa kuleli bandla kungcono ungasifuyi uma ngabe uzosihlukumeza ngalolu hlobo. Okwazi phela ukuyibiza ngomzalwane, futhi uzingelwe ngaso isilwane sijuluke bese sibe manzi nte. Siyibambe inyamazane engangembuzi phela ibuye nayo, uzoyipheka bese kudla wena inyama sona bese usiphosela amathambo. Akwazi lima kubanda siyaqhaqhazela eminyango, ngeke niyibone izinja ziyagodora, zize igumba umgodi engabe phansi kwemoto ziyisonge khona, ngeke niyibone. Umnikazi usuke embathe ingubo endlini evula ihita. So ngesonto uyaphuma uyenkonzweni, maliduma eminyango iyayibonela inja ukuthi yenza njani. Ngesonto wena uyesontweni futhi. So-ke uNkulunkulu uyakubhala icala ngokuthi uthathe isilwane uzosifuya, bese ngoba siyakhuluma siyabalisa eminyango noma wena ungezwa, bese liduma nje wena usendlini ulele isha imvula, siyabalisa icala libhala kuwe ngoba uwo wathatha isilwane wazosibeka la ekhaya. So ezinye zezizathu lezo ngcono ukuthi singayifuyi mangabe singeke sikwazi ukuyinakekela. Bese kuba isizathu sokugcina, enkonzweni yamaNazaretha umsinda awudingeki. Ngisho esontweni anikwazi ngisho ukushayelana amakhwela, animemezane, kunaloko nithi aphenduka umuntu. Inkolo esatshelwa ukuthi nje umsinda ufuneki. So emakhaya noma enza umthandazo kaMaNazaretha awudingeki khona umsinda, ngoba satshelwa ukuthi lapho esisuke sikhona uNkulunkulu uba khona and umsinda akawuthandi, ngoba uNkulunkulu uyathumela izingelosi zakhe. Abanye-ke bathi umoya ongcwele-ke lapho izinja ziyakwazi ukubona, ngisho isipoki ziyasibona izinja siseza le kude, bese zikhonkotha. Uthi uyaphuma eminyango akho umuntu la, kodwa ziyakhonkotha izinja, ubathi uyabheka ukhanyisa ithoshi lutho. Ngakho-ke noma sesifunda umthandazo kuleli bandla, umuntu oyedwa osukumayo awufunde, thina abanye sisuke sihleli phansi. Uyethu ufunda sobe sizwe sephatha indawo ethi-ke manje sekuyaguqa, sesiyaguqa. Ukhuluma umuntu oyedwa, hayi sonke kanye kanye. In general nje
uma nabantu manikhuluma kukhona umuntu oyedwa ukuze nizwane kahle. Anikhulumi nonke, manikhuluma nonke kanye kanye nigcina ningazi ukuthi ubani thina. So siyinkolo kanjalo ingakho nenja ke singayifuyi ngoba inja sithi safunda umthandazo ibinkhonkothe eminyango khona lana yenza yonke into. Izilande ngisho zakwabo sometimes bazoba ngumsindo ngamabomu. Inothando oluningi yalandelana noma uhamba. Can you imagine phansi kwehlahla sonke sihleli nazi izinja zisilandela. Ziyathanda nokudlala futhi. Ungathi ngihamba nazo endleleni zihlikize kwalona bheshu lwami lelo manje hayi. Ngono ngivele ngingayifuthi.